together growing in faith, changing communities. Jesu Kristo. Thandwa sami ngifisa ukuba sibuke kule ncwadi ivangeli likaLukas. uJesu uyazi ukuba usezoshona, kodwa kunenkulumo ayishoyo ebalulekile. Uthi, Simoni, Simoni, bheka, uSathane ufuna ukuba akuhlunge njengokolweni, kepha mina sengikuxusele ukuba ukholo lwakho lungashabalali. Kepha uma usuphendukile uqinise abafowenu. Kunezinto ezimbalwa engifisa ukuyibheka. Eyokuqala, into engifisa ukuyibuka, uJesu ubuka uSimoni ongumholi waleli qembu, ebesemkhumbuza ukuthi uSathane uyakufuna. uSathane ufuna indlela angakuthola ngazo, ufuna indlela angakuzuza ngazo, ufuna indlela angakwisa ngazo, ufuna indlela angahlekisa ngazo ezweni. Yona nto yokuqala engifuna ukuyiveza eyokuthi umuntu othandwa uNkulunkulu, umuntu othandwa uNkulunkulu uyohlezi eyisitha sikaSathane. God's favorite will automatically be the devil's enemy, number one. Uma uke wafumana umusa kuJehova, uma uke wathandwa uNkulunkulu, sawuphake impi uSathane, usafuna ukwazi ukuthi yintoni lena uNkulunkulu ayithandile kuwena, yintoni lena uNkulunkulu agigabeze yona, yintoni lena uNkulunkulu ayibone kuwena. Makadane ebesefuna ukulwisana nawe. Yena nkonzo yokuqala leyo. Sathane ufuna ukuthola, funa indlela angakuzuza ngazo, funa indlela angakulimaza ngazo. Kuyavuka mina ithemba zami ukuba uSathane akaqedi ukudala i-chaos emndenini wethu, akaqedi ukudala i-chaos emshadweni wethu, akaqedi ukudala i-chaos kubantwana bethu. Just when everything seems to be perfect, ebesethola ithuba azongena ngayo. Usilamu lesibili engifuna ukuhlala kulona, manje uJesu uSathane ufuna ukukuzuza. It means sihlezi sisempini. Ajobhala kahle, asilwi negazi nenyama, kodwa silwa nemimoya. Impi esibhekana nayo most of the time ayikho in the physical realm, kodwa yimpi yasemkhathini. Kunento evukayo mina encwadini kaExodus, uma uNkulunkulu ekhuluma noMose ethi, mfana wami, thatha uJoshua bayolwa impi. uJoshua uthatha amadoda azolwa nawo, ahambe aye empini eyolwa. Madodana ikhethe edala elunguMose likhuphuke namadoda ayohlala entabeni. Lithi izwi likaNkulunkulu, uma uJoshua elwa, uMose wayiphakamisa izandla lenduku, madodana uIsrayeli
sokuhlala kancane. Ngifuna ukuyibuza ukuthi uma mina nawe silana empini ezweni lasemhlabeni sivuka samba sisebenza ubani ongale kwele moya ophakamisa izandla okuselayo uNkulunkulu omemeza igama lakho oqoqa izinto zakwakho okhuluma izinto obhekene nazo okuthi beke isizandla ebese kuyaphetha empilweni yakho. Kunale theory nayo uma kuke kwaphetha kwabaphilayo kuyophetha nakwabalele makuye kwaba khona umsindo lokuphithizela kwabalele kuyophithizela nakwaphilayo. Yahlala mina lento enhlizweni yami uthi uJesu Simon Sathane yakufuna athi obhala kahle encwadini kaJuda athi bheka uSathane athi ufana nengonyama athi esulasulayo athi efuna abantu engamaphokozi. Sazami kunenkonzo yesithathu evukayo ezweni yami ethi I am nothing but weak. Khona inkonzo ebalulekile kuyisidalwa somuntu okuzazi ubuze bakhe. So njalo uDavide ngenyimini uma ekhuleka kwaHubo 50:51 athi ngihawukele Nkosi ngenxa yomusa wakho. Athi ngihawukele Nkosi ngoba ngisoni. Athi bheka ngapha manje esibelethweni sikama. Athi bheka okulihlazo sengikwenzile. Athi kodwa ngiyawuswela umusa wakho. So njalo siyabelela ukuthi sisebusweni bakho. Athi sifuna ubuso bakho. Athi ngomusa wakho masizakala. Kodwa balekile mina leyo inkonzo yonke ukuba kwakwama kwazi ukusenzela kuba kwakwama kwazi ukulwa kuba kwakwama kusosela kuphelela kuthi ngiswele inkonzo ngiyamswela lona ogenzela konke ngiyamswela lona akwazi ukuhawukela ngiyamswela lowo obubuse bami maketana njengona. Inkonzo ebalulekile inkonzo yokwazi ukuthi ngisoni phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Kodwa ngiyamswela Nkosi ukuba ungenzele ngoba ngokwami ngizohluleka. Phuzu lesine elithikayo uJesu Sathane ufuna ukukuzuza akuhlunge njengokolweni athi kodwa khululeka ngoba sengikukhulekele. I love that part Betty. I've prayed for you. Kuzo zonke isimo obhekana naso sesikhulekele uNkulunkulu. Kuzo zonke izimpi sesikhulekele uNkulunkulu. Kuba konke ukuxakeka sesikhulekele uNkulunkulu. Kuzo zonke inhlamba sesikhulekele uNkulunkulu. Hathi amadoda amaziyo ukubafuna kufanele ukuthi abanye amadoda athi ungqongqoza osani athi uphula nasevalwe khona athi uvula nasethekelisa. Kodwa kubalulekile sebedwelile abantu sebekhulumile abantu sebethe konke abantu kodwa kubalulekile sethini Jehova angenjabula bathina abantu bathina odokotela sithini izasi bathina abahlakaniphile ithini into yami kodwa uJehova bengasho khona umntwana eyakhuluma naye evakashile emathekeni athi sekule sikhathi eside kakhulu athi wayiselele phansi athi babhizi bayaplana base baplanele umzwabo yabo kodwa uShela khulumeka kuhleki uthi konke bayakhuluma baplana ukuthi angiyekeni vele sewuyashona vele sokhuluma noFatha soyenza kanje inkomo kanje uthi laba lililanga wavuka ekufeni maqedane bathi unikele ukudla wathi bethatha ukudla bathi thobo maqedane wakhuluma ijama athi bekhuluma ijama maqedane wabakhumbuza bonke wathi kakade usifaka kubekela umngcwabo wami nokuthi enzibuthi nokuthi kwenzeka kanje wathi kodwa uNkulunkulu mengakasho kusoze kwenzeka.
khona inkonzo evukayo ukuthi uJesu uma sewusizakele athamba uqinisa abafowethu. Ethanda leyo nkonzo etheni mase usizakele, mase ulaphekile, mase ungcono ubuye uzosiza abantu. Ethanda inkonzo ethi wena osungehla yelula isandla sakho ukuze sikwazi nathi ukutabuleka. Wena osubonile yelula isandla sakho khona nathi sizokwazi ukuzobona ukuthi kuphi uNkulunkulu afuna ukwenza. Khona inkonzo efisa ukuyibuka. Ngibuka inkonzo uJesu asi-challenge ngayo ukuba impilo asibizela yona one yokugcwele kodwa two eyokusondeza abanye abantu ngokushayeka kwethu ngosizi lwethu ukuze nabo impilo zabo zibe ngcono. Ndokazi ezimele nathi mayisibuze izifikele sithanisele sikamandla nomusa okuvela kuNkulunkulu uyise bendodana nomoya ovulileyo. Amen.